Isigcawu samashumi amathathu nesishiyagalolunye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 3. Yize noma kusakhanya khona kodwa sekumnyama emazibukweni emifula la umuwela khona uhlangatshezwa imisindo yamaxoxo enhlobonhlobo. Sebembalo kakhulu abantu abasesemnyango manje ngaphandle kwalabo mhlawumbe abasogangeni lomuzi ngenhloso yokuzihlanza bazigeze ingaphakathi labo ngochato kwazisa akekho umuntu osuke esazokubona noma uqulusile ehlathini. Endlini ngenhla lapha kwaNtuli ngasemnyango kuhleli inhloko yomuzi walapha ekhaya uNtuli ngenhlana kwakhe kube umlamu wakhe uJobe olandelwa uBiyela noXhoko kanjalo namadoda amathathu abukeka esengwevu nasekhanda. Hayi angiyazi ke le mina uma seyinje uJobe umalume kaMazwakhe edonsa umancishana aqhabule adlulisele kumlamu wakhe ohleli ngenhlana kwakhe. Uyabona futhi lentsha namhlanje esula izindevu mina ngihlanze ngedela ngiqinisile enikini ikhanda ya bona le ndiqeda amandla. uNtuli uyise kaMazwakhe ephefumula ngokukhathala engaqhabuli kwaqhabulo okhambeni avela khomba ukuthi aluyiswe kwabani. Mina nje ngiqameke ngeqwantwala kulabo basemzini ekhomba bakwaBiyela ngekhanda kungokwakubani nje ukweqa kwentombazane nesoka ishiya umgonqo nabazoyithungela inhloko ibaleke nomfana bese simthatha njengoba lapha ekhaya. Futhi kukuba ke ngiyoyixoxa ngiyoyizekela amagwaba bechobana. Sifile sonke mzika Sompisi. uXhoko uyisomncane kaMaqhawe eyakazisa ukuhamba ephuza ngesikhathi lawa amanye amadoda eqhuma. Sonke phela bese silinde ngabomvu sithi iyangena inkosazana ekhaya kwinkosana yomfowethu kodwa lokhu osekwenzeka kusinqinda amandla kusiqede nomdlandla edlulisela umancishana kumfowabo. Hayi futhi ke mina nje sengiqala nokucabanga ukuthi mhlawumbe khona amaphutha enginawo umfana asejeziselwa wona. uBiyela uyise kaMaqhawe elunguza kumancishana. Angaze ngikubone kunjena mina. Asha okwesingaki nje sigida ndawonye wena owabona umcaco awubeke phansi. Kusenjalo baqaphela ukuganya okuvele kwakhanyisa igceke lonke okuvele kwabacacela nje ukuthi imoto baphume bonke belandelana. Hey hlaze sekuuye lo mfana womXhosa obaleke nengane umalume baye bafike bame ekhimilili befuna ukubona ozophuma phakathi kuphuma uphela makoti bexakekela kuye bonke bame inkuku ibindwe isipho. Bazali ngiphethe indaba ezingezinhle neze uphela siphuthume ndodakazi uMasithole uyise kaMazwakhe naye uphume kuye lendlu kwenze njani mama. Endleleni ezangapha ngiyithele kwisiphihli sengozi yemoto eginqike yashaya uNgqimphotho engithe uma ngiphenduka ngiyobheka bebe phakathi ngafica kuMbalula noThabile balimele ngokungagwinyisa imali. Simakade wezulu. Jehova. uMasithole ethwala izandla ekhanda efofobala phansi ekweqa amehlo bamphuthume ngamanzi abantwana apheshethwe enikezwa noma kodwa ngengane yabo. Kodwa Jesu olungileyo ekhala samuntu ozubuhlungu obuthile obusuka ngaphakathi. Yize bobabili besaphefumula baze baphuthunyiswa esibhedlela lingekho ithemba lokuthi bazophaphama. Odokotela badinga amalungu omndeni ukuze uma kukhona okwenzakalayo kubona noma koyedwa wabo kodwa okungenani kube ukuthi ke isiyaziwe imvelaphi yabo. Bafana uNtuli ebhekise inganeni uMazwakhe uyena umuntu okuzofanele aye lapho ngoba ubazi bobabili laba bantu uzokwazi ukunikeza imininingwane kadadewabo kanjalo neumngani wakhe. Babelethe izandla ekhanda abanumzane bagwinya imhlathi kubonakala nje ukuthi ingaphezulu kwabo ke le abayizwayo. Utheni ndodakazi?
uJobe umalume uthe balimele kuphi? Akhona amathambo ephukile noma kubeke nje mhlawumbe ukugudluzeka nje komzimba? Angiqinisekanga malume. Uphi umazwakhe? uPheli naye ebhekise bafanele. Kuzofanele sihambe khona manje. Aphuthume endlini yakhe amfice ngekho, aphume ngejubane ekhanyisa indlela ngomakhalekhukhwini ngendlela eyoshona phansi emfuleni. Useyahifuzela njengoba evumbuka lapha emfuleni nje kwazisa ugijima ngezicathulo eziphakeme. Phansi kwesihlahla somngamazi ayithele kumazwi akhe obemnozolile begonene bencike ngesihlahla. Ame Kimilili. Mazwakhe, Zolile, ninjani? Ema ephelelwa ngamagama. Siyaphila. Uzolile emamatheka. Awuvune inhliziyo enhle kodwa. Ukhetha ukuhamba ebusuku ulethe indandathe engicele kuwena. Uyiphethe? Embuke emehlweni khona lapha ebumnyameni ekhanyiseni kocingo. Uphela qalaze esandleni esikhwameni semali asiphethe. Akhumbula ukuthi uyifake phakathi indandatho, avule ayikhiphe. Ngenze njengesicelo sakho Zolile. Eyiphakamisela emoyeni, eyikhanyisa ngethoshi likamakhalekhukhwini. Ibuka ukuthi ikhazimula kanjani. Nansi emamatheka emnika. Ngiyabonga kakhulu Madlamini. Manje usho ikhona indlela yokuthi ungaba ufakazi khona manje khona la ngesikhathi umazwakhe ngifaka le ndandatho. Esithembisweni nje sethu sokubambana kuze kube ukuthi kufika unyaka esivumelene ngawo. No problem. Not at all. I can always do that. Babe. Upheli ebheka umazwakhe. Thatha indandatho uyifake kuzolile. Uma uqeda bese uthatha nale. Ekhiphe enye futhi esikhwameni sakhe eyinikeza umazwakhe. Wenza okufanayo nakumina.